Kabele spacing, go to Fundi Lumontio one. Huko baba zikokonda zobipa wemalume shuta nabo Makhelwa wemalume shuta nabo Makhelwa shuta malume nabo Makhelwa wemalume shuta huko baba ayikhalela bona ke manje beKaizer Chiefs bathi nje ayikhona kubi ngapha ke nenkundla kuyajatshulwa ukhishwe ke ivosi lika 50 rand kuyosiwa kumnanda kubheke nje ivosi lika 50 rand lonke leli elenza abantu ke badanse kanje ngapha ke nenkundla kanti ke ngale bezwa nje ngephunga abayolapha ke Kaizer Chiefs bayizwa nje ngephunga ukuthi ke ikhona sila unemonto ke la intshebe thwe nentshebe yakhe sila malums amabhola siyakhahlela buwa amaswidi ayaphela mfethu malume angazi ngithini njengamanje kodwa into engizokutshela ukuthi sila sikhahlela amabhola kumnandi abantu bajabulile ukusibona mfethu abantu bawuthanda isipha bayithanda into esenzayo